Sesiphinde sabuya ney'ndaba ezinhle la kumaskandi ngaphansi kweNdofaya Soweto TV, i-page or i-akhawunti at 22 Africa ilapha ku-X, i-ephu-ke le esipha-ke imilando eyenzakalayo ngaphansi komculo wase-South Africa nabaculi aba-overseas abangabase-South Africa. Bayabathinta-ke nabanye abaculi-ke uma kufanele abaphesheya. Right, lapha-ke siphethe-ke ini? I-list yabantu or abaculi asebehlanganise 10 million wama-streams ngesikhathi esifishane. Bathini? The fastest albums in South Africa Spotify history to reach 10 million streams. Bayababala-ke ukuthi number one uThato Ya Modimo, uCalvin umfunayo-ke umzukulu, ngifuna iy'nto zami. 19 days ushaye 10 million wama-streams. Umlando omusha lo owenziwa umzukulu laphayana kwa-Spotify. Uma siqhubeka-ke futhi basafakazela lokho-ke la sebembeka yedwa-ke umzukulu ukuthi ena uhlanganise u-10 million okuyiyona nto mhlawumbe naye abengayicabangi umzukulu ukuthi engayenza i-support engaka abantu abamupha yona, abantu abamnikeza yona ukuthi bembeke ebalazweni ngale ndlela le. Uma uthi uyabuya laphayana ngokwey'nombolo ebey'bhekiwe ukuthi iy'ngoma kaMzukulu eziwu-10 ezikuma-charts list i-top 200 laphana ku-Spotify. Kuney'ngoma nje ey'hlala y'trenda lapha ku-Spotify ziwu-200, eziwu-10 ekaMzukulu zikhona lapho kodwa the whole album bathi ngosuku lwesi-19 ithole 415,000 wama-streams. Iy'ngoma eziwu-17 zi-stream-we more than 415. Lama rekhodi elokhu ewenza usuku nosuku kukangaka uzwa lezi namba zibhaliwe uyibona lokhu bey'veza. Kusho ukuthi kahle kahle sizothola elinye irekhodi elisha kuyothi kuphela inyanga kuyobe kunamarekhodi esingawazi la kumaskandi. Le nto-ke evula-ke elinye igephu emculweni lokuthi ena umculo ozofika, umculi ozofuna ukudlula umzukulu okusho ukuthi kumele abhukule asebenze kanzima and i-game yakhe azi ukuthi is A game. Angeke akwazi ukuthi ehlise izinga ngoba umzukulu uyidlela amahlanga laphayana. Basazofika vele abanye bezozama ukumkhava kodwa okwamanje nje uyazenzela kakhulu laphana online. Bebe sesiyivala ngobani-ke? NgoMthandeni indlebe iphika kaMashanda laphana bathini? I-Fun City EP by Mthandeni has officially surpassed 1 million stream on Spotify. Bathi lokhu kumenze waba is the second fastest 2025 release by any maskandi artist in 5 days. Shuthi i-album yokuqala esheshe yahlanganiswa 1 million isikhathi esifishane ekaMzukulu. Sekulandeleka bani? EkaMthandeni SK ithi 1 million within 5 days. Akubala ama-album a-last year ka-2024 kubala nje umsebenzi ophume this year. Niyazi ukuthi-ke mngakanani umsebenzi ophumile. Awukho ohlanganise u-1 million within 5 days except umzukulu. Yilokho-ke abakuvezayo-ke laphana kuphi? Ku-Spotify. Izinto ey'njengalezi sizolokhu siy'thatha nje siy'veza siy'letha angeke sikwazi ukuy'fihla. Abantu abesebenza kahle la endimeni kamaskandi kuwumsebenzi wethu or nanoma ubani obona kufanele ukuthi akuveze lokho ukuthi ena umculo othizeni usekwenzile lokho usekuhlanganisile kuba irekhodi leli elibhalwa phansi ukuthi aku-document-e lokho umnikazi womsebenzi ukuthi yena usehambe izinga elingaka. Nabo kumele bebuye bezobona abaculi ukuthi basebenza kangakanani, mangaki amarekhodi abelokhu bawaqopha and futhi babekela inselelo ozakwabo ukuthi-ke i-game ivulekile nawe woza uzo-break-a. Asazi ngoba noMthandeni uthembise ukuthi-ke kukhona asazokukhipha abantu abalindele nje kuney'ngoma nje eyi-serious asayibekile. So kusazoba nzima kakhulu sisazophinde sibone okunye enye i-competition isazoshuba kakhulu kumaskandi. Kodwa-ke ngoba niqhubeka niba-support-a ngale ndlela kuyabongeka kakhulu nibakhombise uthando ngazo zonke iy'khathi. Nathi sizokhombisa-ke uthando ukuthi sinilethele-ke wona lama video anjengalawa just to remind abantu ukuthi-ke sikuphi ngey'ndaba zaka-streaming, sikuphi ngey'ndaba zakwa-YouTube nakuphi nakuphi ngoba lento uma singayinaki izolimala umculo wethu. Kumele sikuveze ngazo zonke iy'khathi noma kungelilo isikhathi ukuthi sinilethele amavidiyo kodwa-ke kubalulekile ukuthi uma kunento encane evelayo sisheshe siyilethe kunina niy'bonele nina ukuthi ena Umculi or abaculi thizeni bakuphi nendawo. Ividiyo ngizoyibamba lapha ngibonge-ke ithuba-ke nabazokwazi ukuthi beyibuke le vidiyo-ke ngibonge kakhulu. Nisale kahle siyodibana okuzayo.